Enhla nasezansi ngiyayibingelela yonke ingabade, ngiyababingelela abekhaba limile lodwa ngasenhlungwane. Amanye amakhabe emele ixexeleku nina besilo. Lona obingelelayo nguMntungwa kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nisaphila nina bembube. Cha sisaphila emantungweni sisaphila kwaKhumalo. Esithombeni bakwethu uMaphelu, uMaphelu indodana kaMkhosana kaSanqana wakwaZungu. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Iqhawe leli lesilo uCetshwayo, iqhawe elahlabana kakhulu esandlwana, nina beqhawe. Iqhawe leli elabuthwa yisilo uCetshwayo kaMpande, isilo sasondini, labuthelwa ebuthweni Ingoba Makhosi ngo-1873. Induna yeNgoba Makhosi kwabe kuwuSigcwelegcwele wakwaNgema, nina beqhawe. Ingoba Makhosi ingenye yamabutho alwa ngobuqhawe obukhulu esandlwana, amabutho ahlabana kakhulu esandlwana mhla ka-22 Masingana 1879, nina beqhawe, mhla uZulu edla amahlanga kumaNgisi, nina beqhawe, mhla uZulu enqoba amaNgisi esandlwana, nina beqhawe. UMaphelu wayekhona naye esandlwana, wayelwa ngaphansi kwengoba makhosi, nina beqhawe. Ibutho elabuthwa yisilo uCetshwayo ngo-1873. Uyise kaMaphelu uMkhosana kaSanqana wakwaZungu yena-ke wayebuthwe yisilo uMpande ngo-1852, wabuthelwa ebuthweni iSanqu elalibuye laziwe ukuthi-ke amashishi, nina beqhawe. Wabuthwa ngo-1852, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Naye-ke wayekhona esandlwana, wayengomunye-ke weyinduna zebutho uMbonambi oNdukuyibomvu. UMbonambi oNdukuyibomvu-ke ibutho okwakubuthelekwe kulona-ke uMankulumana kaSomaphunga wakwaNdwandwe, okwahamba kwahamba ke wagcina ke esewundunankulu wesilo sasoSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo, nina beqhawe. UMankulumana naye wabe ke engomunye ke weyinduna ezebutho uMbonambi oNdukuyibomvu esandlwana. Ngenkathi kulwa ke impi yasesandlwana, uMankulumana wabe engomunye weyinduna. UMankulumana kaSomaphunga, uMkhosana kaSanqana wakwaZungu, babeyinduna, babeyinduna belekelelana esandlwana behola ibutho uMbonambi oNdukuyibomvu. Induna yesithathu yoMbonambi oNdukuyibomvu kwabe kuwuNtunzwa kaNhlaka wakwaMdlalose, nina beqhawe. Yibona-ke ababehola-ke ibutho uMbonambi oNdukuyibomvu ngo-1879 mhla uZulu edla amaNgisi, edlela amahlanga kumaNgisi, edla amaNgisi ngengothi, edla amaNgisi ngejozi, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. UMaphelu ke lona ke nimbona esithombeni, ingoba makhosi, nina beqhawe. Ingoba makhosi ke kwakukhona ke kuyo ke nenkosi uMehlo kaZulu kaSihayo wakwaNgobese, nina beqhawe. Zaziningi ke izinsizwa ke kwingoba makhosi, ayemaningi amaqhawe kwingoba makhosi. Ibutho lesilo uCetshwayo elabuthwa ngo-1873, nina beqhawe. Kwathi ke lapho ke esesikhotheme isilo sasondini, sekubusa ke isilo sasosuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo. UMaphelu ke waba ke ngomunye wabeluleki besilo uDinizulu esigodlweni sasosuthu, nina beqhawe, nina benkosi. Wabe ke engomunye wabeluleki abakhulu besilo uDinizulu ehlala khona ke esigodlweni sasosuthu. Kuthiwa ke kwakuthi lapho ke xoxa ke ngomlando ke ikakhulukazi ke okuhlukunyezwa kwesilo uCetshwayo. Kuthiwa wayezakhale izinyembezi lapho ke xoxela ke abanye ke ngezimpi ke azilwa ngaphansi kwesilo uCetshwayo, nangokuhlukunyezwa nje kwesilo uJininindi kaNdaba omnyama, isilo uCetshwayo. Kuthiwa ke zazize zehla impela nezinyembezi kuMaphelu indodana kaMkhosana wakwaZungu, nina beqhawe. Babe babili ke oMkhosana, nina beqhawe. Bobabili ke futhi balwa ke esandlwana. Omunye uMkhosana wayengowakwabiyela, nina beqhawe, wasala khona esandlwana, nina beqhawe. UMkhosana ke wakwabiyela, bobabili futhi babe amakhosi oMkhosana, uMkhosana wakwaZungu kanye ke noMkhosana wakwaBiyela, nina beqhawe, nina benkosi, nina bezulu eliphezulu. UMaphelu ke ngesikhathi sesilo sasosuthu ke wabe ke engomunye wabeluleki besilo sasosuthu, nina beqhawe. Kwathi ke sekubusa ke isilo sakwadlamahlahla, isilo ke uMaphumzana Phumuzuzulu Solomon kaDinuzulu, waqhubeka ke futhi ke ewumeluleki wasendlunkulu, umeluleki wesilo sakwaDlamahlahla nina beqhawe. Kuthiwa lesithombe lesi enisibonayo kuthiwa-ke sathwetshulwa ngo-1939, okuchaza ukuthi wayesaphila uMaphelu ngo-1939 nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa-ke waze waguqa-ke ngeminyaka yama-1940s nina beqhawe. UMaphelu indodana kaMkhosana wakwaZungu lona enimbona esithombeni, iqhawe leli elabuthelwa ebuthweni ingoba makhosi libuthwa isilo uCetshwayo, iqhawe leli elahlabana kakhulu eSandlwana, uMaphelu kaMkhosana wakwaZungu nina beqhawe. Ake ngimeke lapho nina benkosi, nina bakaHlamvana bhola umlilo endolinde ubaswe nguMantshonga benoQelebana, uZulu laduma obala lapho kungemunga kungemtholo, niphile nje.